Uyazi ayilula neze lento kimi.Thi ngempela uzimisela ukuthi ube inkosikazi kaSifiso. Basi yonke lento ukudlala ngomqondo wethu nje. Amadlozi awazi lutho ngalento. Ngiyakuzwa ngani. Futhi ngiyaxolisa. Kakhulu. Angixolisela mangakuphela. Xolisela nehlaze ngakufaka kulona. Manje futhi mina ngikholwa ukuthi wena indodakazi yami udokotela wonke ukhetha manje ukuthi abe inkosikazi wesibili. Umsanga lonke lona. Baba nje kodwa ninomana ningifundisela ukuthi ngikwazi ukuyimela. Ngikwazi ukuthathela izinqumo ukuthi ngubani ngifuna ukwenzani. Baba yona into engiyifisayo lena. Ivaka lomfana lisebenzisa wena ukuthi thatha igama lami uhludlele phansi. Cha baba iphutha la yelami. Usifiso wafika kumina nephupho wayethi uzoqala kube ngqo. Kodwa kwayimile umuntu omvimba ngenxa yokuthi ngangakabe ready. Ngangazi ngiyaqonda kanjani nendaba esinda kanjena mina. Ngakho ngiyacela mangafuna ukuthukuthelela mina ngwane. Yimini umuntu waqamba amangala hayi uSifiso. Ngwane ngiyazi ukuthi lento inzima kakhulu kuwena. Kodwa uSifiso usayiyo leyo ndoda leyo yaziyo wayibiza ngendodana yakho. Ngicela ungamjeseli izono zami. Ngiyacela ngwane. Ngicela ukuthi ungangiphoqi ukuthi ngize ngenduneni. Ngithuba sazocabanga. Bomama induna ivumile ukunibona. Ngane nje bomama ivumile ukunibona izolalela zonke izikhalazo zenu. Hawu siyabonga. Kodwa ke nakho kokumqoka. Kuzomela kube khona insizwa ezonimela. Kodwa ngiyake. Wemnumzana into engeke yenzeke leyo. Njengoba sila thina nanga umuntu esimlethile. Uma ngabe lo muntu nizomyeka nimvune nithi akanacala. Nibe nisebenzisa imithetho yakudala eyayigqilaza abantu besifazane. Akukho la siya khona. Kodwa sindawo. Cha. Nami ke mhlonishwa. Bengithi ngicela ithuba nami ngeke ngiphefumule. Uyazi zonke lezi insolo lezi ezilethwa labantu besifazane zisukela nje emoneni. Usanyane. Kuphela bona bangakanile. Usanyane. Kunjalo ke mhlonishwa. Zona lezi isulu oyikhulumela ziphi? Lalela ke mnumzana. Ungayilaleli lenyoka. Yebo. Ngicela ngabe uphuthume. Ungibiza labantu bakaHlongwane. Phuthuma kanye noMangcobo. Njengamanje. Phuthuma. Into engekho yonke le. Hayibo. Yazi umkhandlo unezindaba ezinkulu okudingeka ngabe bayayidingida la. Kunokuthi ukulalela yonke le nsambathekeni lesekhona la. Usanyane wena. Insambatheko wena. Ayisho ingoma. Bayangina bayangicasulala. Bakhulala bakhaba. Nje uzokwenza njani njengoba usulahlekelwe ubuntu? Yes. Angazi. Phela khona ukuthi nami yonke lento ngiyihlelile. Ngiyazi lama kodwa Yazi impilo yami yonke ngiyigcinile ngimsulu. Kufanele ngabe ngihola amatshitshi manje kodwa ngibuke. Kusekho konke lokho. ngani wami. Ubona ukuphela komhlaba lokho. Mhlambe ungayeka. Ubatshela ukuthi asafuna ukuba ingxenye yayo. Hluza ngitshele wonke umhlaba phela iqiniso. Ngoba uMagumede noMankwanyane bazongisola bese bafuna ukungihlola. Okay, mase uzoshaya sengathi kwenzakanga lutho. Yeah. Ngikwazi ukuphoqa umndeni wami nami ngikwazi ukuyiphoqa. Imalanga awukwazi ukuyifihla lento kuze ube naphakade. Ngizoyifihla nomfundo. Uze ngicela ungithembise ukuthi ngeke uzutshele mina.